Mzansi is once again buzzing on social media after a woman took to TikTok in tears, crying out for help. In the emotional video, the woman revealed that she has been going through something that has completely turned her life upside down. According to her, she has tried everything she could think of, but nothing seems to be working. Sanibonani guys, ngiyazi ukuthi anehlulwa lutho nina la TikTok ngihlezi ngilethe inkinga zabantu nina nekwazi ukuthi nisolve. Nangosisi uthi ena uneyinyoka ezimhambayo ngaphakathi, ngizodlala ama VN akhe. Sisi, inkinga yami yaqala ngo-2020. Ngapha nje ngidla kwathi ngakusasa ngezwa nje kunento emile la emqaleni. Ithe isuka lento yabi mova, then ngase ngaqala ngihamba ibhedlela odokotela ngahamba. Kungatholakala ukuthi nginani bese nje anginalutho. Kuthe nje emveni kwesikhathi ke sengiphinde lapho sengihamba kubona odokotela, then bengitsheleke ukuthi hayi unama lungs infection, ayademejeka ama lungs akho. Kodwa babona ukuthi yini le engidemijayo. Ngihambe ke abantu bezulu ke, ngihambile sisebantu bezulu kakhulu. Ngaze ngathola umunye umama ke sengina 5 years ngigula impela ngoba sengigulile. Angitsheleke no mama athi nayi wangenwa idliso lenyoka. Lento ekuphethe inyoka inamathele esifubeni sakho yakhele and isindala. Isize yazala, isizele futhi kaningi. Ngoba nasesiswini ziyahamba ziyakhala ngaphakathi. Nangiyocheka futhi kodokotela bethola ukuthi lento isinye sami sinaso futhi siyademejeka. Ngoba nje angisakwazi ngisho ukubamba umchamo usumane uyiphumeni nje. Ngiyabahamba abantu besizulu sisengikhathele besho ukuthi ayisizokusiza ngikhipho 3500 sekwazeke nje kwawela ngisho einganeni ingane ziyagula imina ngiyagula. Lento le zigcwele umzimba wonke makuphuma futhi kuphuma kuyinyoka ezinkulu ngoba sezinkulu zakhele kumina. Ngisho ekhanda sisiziyangidla ngizizwa zingqobula ekhanda ngisho emadlebeni kwakhele nje umzimba wami wonke ngingasho nje ukuthi ubolile ngoba zingidla ngisho emabeleni sisi naseyinganeni kunjalo. Lapho angisenamali angisenalutho. Inkinga futhi enkulu manje sengibhekene nayo zithi ngoba zingidla kakhulu ebusuku mangilele ngithi mangabe enezingidla ngimaneke manje ngiphuma igazi ngomlomo nangamakhala. Futhi ke senginephunga elingabekezeleki ngale ndlela le liphuma ngomlomo leli iphunga ngoba ngisho nento ephuma kwi private part yami iyanuka hayi indaba yokudlala ngibolile sisi lapho angazi ukuthi ngizosizakala kanjani lapho angisenamali angisenalutho nasetohweni ngihola u2500 ngoba nje ngiyi-domestic worker. Manje sekumane nje kwanzima ngale ndlela nabantu abakhipha lento bahlala kude kunami mangibala nje mangihamba nezingane fanele ngibe no-1500 ukuya nokubuya then emva kalokho ngiphinde futhi kube ilabo 500 engimele ngibakhiphe ngoba bathi bakhipha kanye ngosuku kube 500 umuntu eyedwa. Angisakhona angisakwazi ngigcwele kwamashonisa sisi impilo yami nje imess ukuthi kuyogcina kwenzakaleni angazi usize bengilifisa kakhulu noma mhlawumbe makukhona mhlawumbe ungenzeka ukuthi kube khona umelaphi wendabuko mhlawumbe ongayibona inkinga yami mhlawumbe oyaziyo into engiphethe ngoba kwathiwa izizwe mhlawumbe engakwazi nje ukuthi nje angisize ngoba ngistakile impilo imile. Kwesinye isikhathi ngithathe ingane ngihambe ngiyodlala emzini yabantu for 2 weeks kwesinye isikhathi ngihlale inyanga bethi bazongisiza ngikhiphe leyo mali ngijike nje ngiyibuyele nje nginjalo nezingane ngoba lo muntu engimtholile othi uyangilapha kwayena ngimthola nje manje lapha ngisenamali sisi lapha ngisenalutho nomndeni ade ungisiza then manje nje awusangisizi ngibona ngathi sukhathele nje nayi mina kunzima sisimpilo engiphilayo inzima kakhulu ngoba angiyazi ukuthi iyophelela phi lempilo engiphilayo lapho ngiyabola ngaphakathi izingane ziyabola ngaphakathi kungaphekwa amandla njengoba sengize ngihamba nje ngizama kuma social media ngoba ngiyabona ukuthi ngizogcina ngifile nezingane zami futhi zigcine zifile akekho ongayisiza. Ngiyacela ukuthi nje ungitredisele mhlawumbe khona uyoba lenhliziyo akwazi ukungikhipha kulolu sizo engibhekene nalo. Ngiyabonga. Hayi umntwana enginaye oqala una 18 then mase kuba wesibili yena ke lo wesibili una 8 manje okusho ukuthi yamngena yena ena 3 years njengoba eno-8 manje. So nje kunzima sisi ngoba nalo osenyuvesi una 18 funda kabuhlungu sisi mangabe imphethe lento kufanele ngihambe ngiboleke imali thola ukuthi kuzosho ukuthi ma ngiyagula thola ukuthi uzohamba ngihambe ngiboleke imali ngoba lento iyamdemeja ngaphakathi mane mabe mchasa kuphuma into ehlaza choices ngalo mncane kuyabheda ngoba isingenele ngisho amathambo nje ayaqhuma. Kunzima sisi ekubeni ngiphinde ngibe ngedwa ngoba kube khona uma ngabe useyabonile ukuthi kumele ngenze njani manje ngingedwa nje kunenkinga engibhekene nayo kungaphekwa amandla. Akuphileke ngiyabona ngizogcina ngishiye ingane zami nazo zizosiza ubani
ngoba angisakwazi ngisho ngawuthola lo 2,500 angisakwazi sisi ngisho ukuthenga nendlini fanele ngihlale ngigijima ngifuna inyanga nazo zingangisizi ngalutho. Ngiyacela sisi bangasongixhumanise nobaba umsweni. Bekungangcono khona ukungenzeka. Akukhibeke. Impilo yami mina ngizicabanga nokuyibulala. Ngibuye ngicabange ngathi ngizoshiya noma ngoba manje sekule nkinga nazo. Kungaphekwa amandla sisi. Ngiyabonga sisi ngokuthi ungilake uNkulunkulu akusisi. Ngiyanicela guys ningalenzi iphutha. Ngicela ukuthi noma wazi ukuthi ngeke uzube nalo usizo lokuthi usizo sisi, ungakhomenta noma ngabe yini ukuze izokwazi ukuthi ivideo ifikelele kubantu laba kumele ukuthi bemsize. Ngicela nisho la kuma comments ukuthi mhlawumbe usisa ngasizakala kanjani, makukhona la wazi khona noma kukhona umuntu omaziyo noma abantu ababalekile abakwazi ukuthi besize abantu. Ngicela ukuthi nibatheke la kule video lena, nibatheke ezokwazi ukuthi usisi athole usizo lolu okumele ukuthi alithole. Ubuka njengomuntu osehluphekile kakhulu. And lento sisithatha isikhathi eside enayo. Ngiyanicela guys, ngiyanazi ukuthi angeke nize nihluleke, nihlezi nibasiza abantu, nihlezi mangibika kunina sengiyibekile udaba nina nikwazi ukuthi nilule isandla nisize la ningakhona ukuthi nisize khona. Thank you. In the video, the lady explained that her situation has now reached a point where even her children are starting to feel the impact. She shared that she has visited doctors in hopes of finding medical help, but unfortunately nothing has changed. Not only that, she also sought help from traditional healers, hoping they would be able to identify the problem and help her fix it. However, she says even that route has not worked out for her. The few healers who now claim they might be able to help are located very far from where she lives. Traveling to them would cost a lot of money, and at this point she says she simply cannot afford it anymore. Her emotional plea has left many people on social media feeling sympathetic, while others remain skeptical about what she is going through. Some users encouraged her to stay strong and keep looking for help, while others questioned whether the situation might need a different kind of solution. Stories like this show how difficult life can become when someone feels completely stuck and out of options. Whether the issue is spiritual, medical, or emotional, what is clear is that the woman is desperate for help. Situations like this also reminds us how many people silently struggle while trying every possible solution. At the end of the day, what she probably needs the most right now is support, guidance, and people around her who can help her find the right kind of assistance before things get even worse for her and her children. And that is why her story has touched so many people across Mzansi. This is one of the most saddest story I have ever watched, and it's so sad that even the situation is now affecting the kids, and at this point she feels stuck, nowhere to run to, nowhere to go and get help. That's why she ended up coming to the social media, and I just pray she really do get the help she needs and the kids are also set free from whatever that is troubling them. Now Mzansi, what are your thoughts on this one? Please comment your thoughts down below in the comment section, and don't forget to like, subscribe, share this video as well, and I will see you on my next upload.